Hey, wow, bashana, kushubile, bashana, kushubele umzansi, bashana. Usezandleni zemgulukudu, bashana. Ususpended, bashana, ekuruleni Metro Police Department, bashana. Uchifu Isaac Mapiyeye, bashana. Ubashana naye wasuspend ubashana ngenxa yokuthi ubashana kunomfazi ubashana ku department owamceba waclaim ukuthi ubefuna amfakise isandla ngenkani ubashana lokhu abathi harassment ubashana Ayi ubashana lapha kumadlanga uIsaac ubashana sephenduka iparrot ubashana ngathi ukhahlelwe ihashe esifubeni uyaceba waya ubashana uthi ubashana uacting chief ubashana ekuruleni Metro Police Department ubashana uchief Julius Mkhwanazi ubashana behlangene ubashana no former ubashana city manager ubashana uimagine ubashana Mashazi uthi beyimosha lezi ubashana zikhwabanisa imali yabatheli bezentela ubashana uthi behlangene ubashana no Cat Matlala ubashana idemkhetis kwashobile laphana ukukhwatshaniswa kubhekiswa phansi yonke into ubashana ubashana uthi naye futhi ufakazi ukuthi uJulius Mkhwanazi ubashana umkhwanazi wafika nonina ubashana inkuzi malanga indlamanzi ubashana uthi wafakela uKat Matlala ama lights blue lights emotweni zakhe wayiphendula imoto kaMatlala imoto zestate ubashana ubashana Matlala bephethe amathenda aserious bebusa imikhosi nama department aserious ubashana ingakho baze bafotsha no blue light ubashana akukho ukubambisana ubashana eMzansi siphethwe amaqili mkhulukudu igebengu ubashana sisamana ngayo yonke indlela yokuthi ibuyele emandleni kubulawa nabantu kushubile ubashana saso sholonto ubashana basopa lo cow bladem Qazi umkhwanazi ngizwile umkhwanazi kusuka yakhala uKat Matlala uthi hey bahlula yini ukushushisa wena ngoba uyabhilonga lapha naye phansi le kwaZulu Natal Kokstad kasihoko kasikho lapha kamshaya zafe ebongweni